Angithi ma usakhumbula ukuthi ngalenkathi ngisuka emakhaya ngafike nganitshela ukuthi ubhuti omdala uyangidlwengula. Mntanami. Ehene into engingazange ngize ngikutshele yona manje ngokushona kukababa ukuthi laba bantu laba abadubula ubaba ngalenkathi ngihamba naye ezeshona bafike basho ukuthi ubezodivorce abani ngekaza kubone lokho futhi nami bangibiza ngenja base badubula ubaba ke. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje vashela udadewethu uthunodaba afisa ukudalula kumama wakhe. Sawubona njani? Yebo sawubona njani? Ngiyaphila. Ngicabangela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani, ngisuka le eMpangeni eSangolwana. Phuma eMpangeni. Yebo. So usuke eMpangeni all the way wezeThekwini uzodalula imfihlo. Yebo. Sebenzela khona eMpangeni. Yebo. Okay, siyabonga. So tell me indaba iqala phi? Ya. Indaba yami kanje bengikhula ngihlala emzini kaBaba which ubaba wami ubenesithembu. So mina ngokuthi uma wami wahamba wangenwa idlozi. Wahamba wayothwasa. So ekuthwaseni kwakho since mina ngangimncane at the age of 4 years kwaphoqa ukuthi kube khona umuntu ozonginika i-guidance. So baba wa decide ukuthi angithathe angise emakhaya. Ngaqala ngahlala nogogo zala uMaya isikhathi sincane. Wangilanda ke ubaba futhi wangisa kumamncane which umfazi kababa omncane wokugcina. Oh so ubaba usesithembini. Ubaba unesithembu. Okay, sahlala ke from 5 years, 6 years, 7 years, that's where it started. Ubhuti wami omdala owayefike naye umamncane. Qale nje izinto ezisnacks nje mangisele naye egcekeni angibiza ngivalele endlini eround angidlalela ishidi phansi izinto ezisnacks ukubiza like manisele noba u2 masele so2. Okay, yeah, because kwaba nesikhathi la khona engangafundi khona ngazo izimo zenkinga zomndeni uma wayazi ukuthi ngiyafunda kanti mina ngifundi. Oh uma usentwaseni. Uma esentwaseni. Okay, ngibe nokusala nobhuti ke uma ngabe uma umncane eyingadini ensimini yonke lonto kanjalo. Ngisale nalobhuti omdala ke. Shutha libele yenza ke lento yakhe from the age of 7 until ishidi udlalelani? Endlalela ukuthi angidlwengule. So wayekudlengula every time nisele nodwa. Ithuba nje alitholayo. Wayemngakanani yena? Wayemdala cause manje njengoba mina ngimngaka uyikhehla yena manje. I think uko 50 or 40. So wayeshiya ngeminyaka eminingi. Wayemdala impela nje wayemdala kwakufanele ngabe mina wayenginakekele. Okay ke shuthi ngisengina 8 I decided ukuthi ngeqe. Kunala besiya khona siyolanda ubaba njalo ngama Fridays. So ngaleyo weekend ubaba akazange afike ku Friday kwazi kwaba isonto. Ngathi kusenje ngisalela mamncane afike wangihlutha ingubo wathi angihambe ngiyokha amanzi. Before ngene isonto fanele sikha amanzi kwakusonto futhi egcekene ekhaya umamncane wayemfundisikazi ubhuti lo wayengidlwengula wayumshumayeli. What? Yes, begqoka amajazi nje lawathi impela. So kahle ufike urape udadwabo aphinde futhi ayoshumayela. Telling you nje umuthi. Telling you nje ukuthi mina ngangithi like kusonto ngiyingane vele sihlaliswa kanje phansi. Like yabo mangimbuka eshumayela. Ngifikelwe ipain yento ayenza kumina then bese ngiyakhala. Uma bebuza la abanye omama ukuthi hawu khalelani. Ikhalelani ingane kuthiwa nginabantu abadala. Kusho umamncane. Cause she knew ukuthi kwakwenzakalani. Uma ngimtshela angishaye to the point where ukuthi enze sure ukuthi lento le ngiyayifaka le ekhanda ukuthi ngingaphinde ngiyikhuluma. As I tell you la ngemumva nginezibazi zokusha. Wayengibhunyela ngebhakede lamanzi bese angishaya ngesikhuni esivuthayo. Uyangi understand?
she was like that nje engafuni nalendaba engafuni. Pero wengamtshela ngani ubaba wakho ukuthi afuna ukuhlala nawe? Angazi cause waye pretend ukuthi u right mangabe sekukhona ubaba ukuthi nje yonke into right sitreatwe kahle ngoba nakukhona ubaba makahamba ubaba futhi so kahle kahle wena ubukeka kambi. Phela vele obvious ukuthi uzosho wena ukuthi uzotshela ubaba uzoba mubi face. Okay, so yaqhubeka kanjani ke le ndaba le? Okay, kuthe sengeqileke ngeza la eThekwini kumama. Umama ngoba elapha esigibela khona ubaba ngacoshwa abanye obaba vele abangaziyo abazi nobaba. Like abantu bephikisana ingane ayiphindele emumva abantu besho ukuthi lengane uma wayo seThekwini. Njengoba ikhala kanje ngalezi ikhathi ekseni kangaka shuthi khona into engahambi kahle asihambe nayo sise kubabwayo ngoba ubengabuyanga kule weekend. Okay, ngoba ngangiphuma ekhaya ngiyokhama zafika shipa ke Emfuleni mina ngayikhalela ngazambela bangisasa bahamba nami ke ngikhumbula kahle nje bafika bangiqalisa bangiletha kubaba omncane which nayo sewashona. Baba omncane wangithatha cause ngangcolile yabona lezi ngane ezihlala ngekho biological mother wazi like elala engagezanga gqoke ingubo isonto lonke ibe mthuqasi nje ngangilo nhlobo yengane nje ngimthuqasi like ngingcolile hamba nangenyawo ikhandela imaqatha qatha yabo nje like ingane enekhwash so ngangi kind of lezo ingane because ngangihlukumezeka nokudla nice ke angakuthola into ongayazi babedlela bodwa. So manje ugogo like ugogo makama yena wayengekho konke lapha ngithi sesihlala kababa. So mina since ngasuka kagogo ngimncane gogo wayefike ngivakashele yabo naye futhi ngingakwazi ukumtshela lento because lo mama ngendlela aye cruel ngayo sisi wayenza show ukuthi uma kukhona abantu engingakhuluma nabo le ndaba akasuke eduze kwethu. Yes, wayenza show and namanje leso sithombe salento ayenza angisikhohle. Ngiyuphinde. Wayenza show ukuthi nje uma kuthi nje khona ugogo khona nomunye ubhuti wami ke owayizalwa uyena uma kodwa ukuthi wamzala kwesinye isibongo la agcine eganele khona. So it was around vele enokuthi afika azongibona. Wayenza show vela ngithi nobhuti lo umuntu osayingane naye. So wayesicontroller so uthuma ngabe efikile ubhuti wami ezongibona. Nje azasho futhi nawo ubhuti ukuthi hawu yindaba like engafuni ukuthi sisuke emehlweni akhe efanele sihlezi. So bonke abantu befika bezongibona kwakunzima ukuthi ngibatshele umuntu engaze ngamtshela omunye umama wayesonta khona ekhaya naye which naye kuze kufike egcineni ukhona cause uyena umuntu owagcina elivumile iqiniso kubaba. Okay, le ndaba ihamba kanti nasengeqile ngifikile lana ubese ke ngiyashoke kuma ukuthi kanje uma bengithathe bengiseka dokotela ngadokotela afika confirm ukuthi cha ngiyadlwengula futhi not kanye kaningi nje yabo in fact nje usengenzile unkosikazi wakhe. Okay, ngahlala ke yakhulunywa indaba kwabiza umndeni ubaba kwathiwa uma kwathiwa ka reportela baba qala before kuvulwa icala. Okay, udokotela wayelinde thina ukuthi sivule icala wa reportelwa kubaba. Uyabazi ke abantu bakudala ezinye izinto abazikhola basithathela kude vele ya kwafunela kuqale phansi kuphindele emakhaya kuba nje ama meeting kwabiza umndeni yonke leyo inkosi konke. Yes, so uya understand ukuthi mina ngimncane and lo muntu umudala and une backup kama wakhe nabanye osisi bakhe nabantu besonto. Mina it's me against them. No, it's not like it's me against him. It's me against all of them, including some of the family members, which bebengakholelwa entweni engiyishoyo mina. Ubaba yena wayithini? Ubaba naye ngingasho ukuthi at first waqale wangayizwa kahle lento esayizwa ngabantu abadala. Angithi vele esithenjini nami sengimdala nje sengibonile uvele kuhlala kube nama conflicts. Abantu bayathanda ukwakha they make up stories just ukuthi kube nama conflicts kuxatshanwe yabo. So yena naturally waqala ukuthi mhlawumbe uma bakhona abantu ababecabanga kanjalo ukuthi no lengane lena yeqile ngoba ingafuni ukulalela umthetho wamamncane. So uyafika lapha yana uma wayo bahlangana bafakana ushevu yayibona leyo nto. Abanye ngeke uze ubablame because vele mawumuntu you can't go around uthembe yonke into yayibona leyo nto. So until ngize ubaba mina khulume nami like mina face to face
and wayibona kumina emehlweni lento ukuthi iyiqiniso. Ngase ngamtshela ngathi baba, if uyafuna ngempela ukuthi uconfirm lento ukuthi iyiqiniso, thola umama uMasibanibani umbize, uhlale naye phansi, umbuze ukuthi uwabonani and wake wezwani. Lo mama engikhuluma ngaye, she once saw him engirape. Yes, she did. Okwesibili mina ngamtshela ukugcwalisela lento ayibona ayeyisola cause yena wayesola cause wangena wavala. Uyabona? Wagcina engazi ukuthi ngabe intombi noma kwenzakalani. Ngaleso sikhathi wasukuma ubhuti wayovalisisa umnyango. Shuthi lo mama wahamba cause vele wayezobheka uma wangamfica egcekeni. So wayesesechecka kwezi izindlu weza umuntu okhalayo. Waseseyavula wathi uyafica kunje kodwa manje wagcina enganasi isiqiniseko ngempela usibeke kuyimina because ngangiyingane engaphansi komuntu. Wabaleka. So mase semina sengimtshela ila sahlangana khona istory sakhe and ekumtsheleni kwami ma ngenza sure ukuthi ngiyamvulela iVirginia yami ayibone. Because I knew vele ukuthi umuntu osemdala uzobona ingane ethintwayo nengathi into. She was shocked, wakhala nami kodwa washo ukuthi into kanje kunzima ukuthi kube uyena ovane ayikhulume because ayikho emndenini wakhe. Yabo ezinye izinto zomndeni especially umndeni wasekhaya mkhulu awukwazi uvana uyingene nje yabo. But i-idea nje anginika yona ile ngagcina ngiyenzile ukuthi ngihambe ngiye la gibela khona ubaba wami ngoSunday ekseni mangabe ubaba engafikanga. Ithiwe la labo baba laba bazozwela usizi bengithathe beye nami kubaba. Ila ngizobe sengithola khona ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma because uma ngisekhaya ngithi baba ngifuna ukuhamba nawe ngeThekwini, obviously ngekaza ayivume leyo nto and noma mncane uzuyena ozolwa kuqala ukuthi nje ingaqaleki ingaleyo ngane because even ngisho kuthiwa kune chance ukuthi ngingaya vele eThekwini ngiyovakashela uma nje wayengavumi nje leyo nto ukuthi nje angeke iziyenzeke. Kutheke sengila eThekwini ke kwaqala ubaba ke walithola ke iqiniso ngalo mama. Lo mama wamtshela umtshela nento ayibona. Obaba bese bengafundanga. Even though amaphepha kaDokotela esho indaba, I mean I've been raped kaningi. Akayikholwanga because it was a paper. Uyasaba futhi nokuyivela kumina azobona because bayamtshela nabanye omama ukuthi lengane lena sesiyibhekile. Sikhuluma ngento eseseyibonile. Alisekho ihlo lengane. Ina 8 lengane. Ilale nobani ithatha phi isoka. Uyabo? Wazokholwa ngoba eseyozwa kahle. Ngeke ngisho ukuthi waye engakhona. It just that wayefuna naye iqiniso liphele because uyamthemba phela umfazi wakhe. Futhi uyindoda yomZulu. Futhi nomfazi wakhe uyamthemba ukuthi manje kanjani lo muntu engithi ngakha naye umuzi kanti yena uzobulala ingane zami because kwakungibulala into ababeyenza. Wathola ke iqiniso, sesethola iqiniso ke wafile idivorce. That's where ubaba vele wayengasagoduki njengasaye emakhaya because vele umkakhe lo semakhaya wayesesemlahla so wayefuna ukuthi ahambe emzini wakhe. Yabo esehleze eminingi lana nami ngisala eThekwini. Uthe nje ngelinye ilanga sihambela nje nobaba kwaqhamuka imoto yamisa ubaba bagoqoza ngohlamvu and basho ukuthi ubuthi uzokwala uma Mthembu ngeke uzukubone lokho. What? Wena lapho uhamba nobaba wakho? Ngihamba nobaba. So ubaba wakho kwaphela ngaye khona lapho. Kwaphela ngaye khona lapho. Wasinda kanjani? And inhlamvu yokugcina ababeyitshela ukuthi badubule mina ngayo. Iyona leyo ubaba yamqedela ngoba waphenduka wabamba mina bamdubula la ngemuva vele base behamba ngaleso sikhathi. Shaya imoto yahamba abantu wasinda kanjalo wena. Wasinda kanjalo ke. Itrauma engaka. Wawusana 8 lapho noma no 9? 8 kuya ku 9 nje lapho kodwa nje it was the age of 8 years to 9 years. And then wakhuluma nobani ke so dutshuli ubaba wabalekwa shonaphi kwenzakalani ngaleso sikhathi? Eqinisweni iyona nto ke engibulala inhliziyo leyo ukuthi kuze kube namhlanje. Akekho umuntu wasemndenini wami even shono yedwa. Even ngisho ingane zami esengizalilo angikazi ngize ngitshene ukuthi umkhulu wabo washona ngenxa yami. But asingasho ukuthi ngenxa yakho ungabi neqiniso lamamncane wakho because angithi bayasho ukuthi ke babethunywa uyena. Yeah. So manje tell me uphi ke yena ke umamncane? Umamncane unonyaka ashona. So ashona.
umama usaphila. Yebo, mama wami usaphila. So namhlanje uthi ufuna ukuzodalulela lolu daba kuma wakho angithi. Yebo. So for the past how many years, decades, idlulile iminyaka eminingi. Mningi kakhulu. Ungayikhulumi lento le kuyena, so namhlanje ufuna ukuyikhuluma. Why usuthola isibindi sokuthi uyikhulume manje? Because I'm sure nomama usekhulile, noma mhlawumbe izinto akazisho. Ukuthi ngikholele ekuthenini kumele umahalazi iqiniso cause ngiyacabanga ukuthi even ngisho naye uhlezi like eyibuza, uyabona ukuthi kwenzakalani cause nabo baba phela basolwa ukuthi mangabe ngoba mina nje ngasho ukuthi kwaqhamuka nje imoto yadubula ubaba. So vele nabo emndenini kwakukhona ukuthi kube ngazuthi one of abafazi bakhe bambulele for lezi zinto zezimali zako Sanlam and so on. Kwakunenkulumo kanjalo and uma wehla shema emzimbeni waluza nje ifocus nje wangaba nje uma wagula nje wangaba right walokho engene ephuma ebhedlela. So nakumina kwakunzima ukuthi ngimtshela uma nje umndeni wami nabobhuti ukuthi ngimtshela ukuthi umbaba uze wahamba emhlabeni because mina ngakhuluma iqiniso. Akhuluma iqiniso. I felt like imina engikuyiblame. Yeah. Whereas you not. Yo, yazi yanzima le babule emakhaya kodwa simfonela umama simazisa ngalolu daba sizwe yena usuzothini ngalo. Sorry, ukhuluma nomama? Yebo. Answering. Hello. Sawona mama unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka Black Life TV kuhleli uthi sikhipha izimfihlo singawazi ukukhuluma? Ngiyaphinga Black Life TV kuhleli uthi sikhipha izimfihlo. Khuluma-ke. Okay, ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nendodakazi yakho uthi ke nakhona udaba afisa ukutshela lona. Abalo ndodakazi. Umaqala wakho nje. Okay. Okay, ngicela umambe kancane. Yebo sawubona ma. Yebo unjani? Ngiyaphila ma, ngiyaxolisa ukukufonela nabantu ongabazi. Wazi wangithusa nganami kwenze njani? Cha bo ma, ngifuna Izwi laphansi kangaka. bengingathanda ma ungilalele nje khona engifuna ukukutshela kona. Ukuthi ngani yami Angithi ma usakhumbula ukuthi ngale nkathi ngisuka emakhaya ngafike nganitshela ukuthi ubhuti omdala uyangidlwengula. Mntanami. Into engingazange ngize ngikutshele yona ma ngokushona kukaBaba ukuthi laba abantu laba abadubula ubaba ngale nkathi ngihamba naye ezeshona bafike basho ukuthi ubezodivorce abani ngekaza kubone lokho futhi nami bangibiza ngenja base badubula ubaba ke. Hawu kodwa uNkulunkulu wami. Yini kodwa mntanami uthule nento enzima ngasashida ngayo. Cha ma ukuthi emva kokushona kaBaba awuzange uzube right, ubungekho nje right, uphuma ungene ebhedlela. So futhi nami bengiyiblame nje ngokuthi ubaba washona ngenxa yami. Ngihlezi ngifila ukuthi kube kuthiwa angizange ngize ngikhulume iqiniso, kube kuthiwa ngathula ngoba vele ngase ngidlwenguliwa ayikho into eyayizoshintsha ngabe ubaba usakhona. Manje kwakunzima ukuthi ngikutshene ngoba nawe ungekho right, ugula. So ngibona nje ukuthi nje ingane yami ezahlukumezeka emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu wami kodwa lo mfazi wangeke uncane ngoba hayibo yini kanti iyaqhubeka ngilalele ngane yami. Nema so manje ngidecide ukuthi ngikutshele ngoba yonke leminyaka lento ayingihleli kahle, ayingiphathi kahle nje enhlobo. Sengiphile nayo. Manje njengamanje ukephi?
ngilala sifona khona ka Black Life TV. Awu ka TV mntanami kodwa pho. Hey lezi zinto zenu kodwa. Kayimbike lento ngisi uNkulunkulu wami kodwa akuqhubeka mntanami ngilalela. Awu Jesu. Yebo ma, ilokho nje bengifuna ukukutshela kona. Nkosi yami kodwa uNkulunkulu wami. Yebo. Yaza ngihlukumeza into namhlanje Nkosi yami kumhlambuluko Nkosi. Into engizoyithini le? Hayi vele Ngizolani ke mntanami esakuni? ngidecide ukukutshela ma ngoba vele noma mncane sewashona. So ngiyazi vele ukuthi angeke kusaba khona msindo. Futhi Sengathi bangasihogweni aphinda ashe namanje kusashona namhlanje lo mfazi. ngiyacela ke ma ukuthi sidlule nje kule ndaba. Ngifuna ukuphinde ngikhulume ngayo. Ubani futhi omunye oyazi le ndaba noma umila kuphela ongayazi? Akekho ma, ngiyaqala nqanje namhlanje ukutshela umuntu ngayo. Nkosi yami wazwana nemfihlo mntanami uthule nje Nkosi yami. Unemfihlo engaka uyithwele wedwa. Ngiyaxolisa ma, bengingathanda ukukuphatha kabi. Nkosi yami ingane yami ezahlukumezeka emhlabeni. Kodwa nalo baba kuyena waletha lo muntu empilweni yethu ngabe usaphila kunamhlanje. Yebo kunjalo. Yabona nje la kodwa mntana ungaphindi ube nemfihlo isikhathi eside kangaka ungaphindi uyenze lento efana nale. Hayi ngeke ngisaphinda. Ushona bengizokuletha khona ini nani kanti wena uhambe nemfihlo nami kuba ngashona kuzothini? Hayi ngiyaxolisa ma. Kodwa mntanami Jesu. Alright mntanami okay ngiyezwa ngazi into engizoyithini le. Hayi akunalutho ma, kulungile, ngiyabonga ukuthi ungilalele. Alright usale kahle ma. Okay mntanami ube right. uNkulunkulu wami. Uzizwa njani? Khona nje yonke lento ngibuyisele emuva. Ingenza ngicabange nje isimo kade ngiphila ngaphansi kwaso sonke lesikhathi. Nesithombe sika baba nje. Asidluli indlela ashona ngayo. And ngeke sizedlule kalula ngoba wawusamncane futhi kwenza phambi kwakho. But ke I think ke nala ka Black Life singathanda uku-offer counseling. Umuntu ozokwazi ukuthi ukhulume naye okay naye kuloko healing journey kodwa ngathanda should noma eze naye nihambe noba uthuni bambisana. Yebo. So unazi ingane manje? Yebo nginazo. Zingakanani amantombazana abafana? Intombazana u2 nabafana abawu2. Unjani around lezi amantombazana? Yo. I thought you'd never ask. Angithembi ngisho even abobhuti bami engizalwa nabo. Angithembi umuntu. Angifuni ngisho umuntu ayiphi 10, ayiphi imali. Ngifuna ukwazi from 10 cent ukuthi uthathephi and yini izathu sokuthi akuphi 10 lo malume. If angisitholi I go there by myself. Ngiyobuza. Ngiyothola kahle ukuthi kahle kahle uzujwayeza ingane yami imali. Imotive yakhe ithini? Ufuna ukuthi kufikephi? Yabona? Ya, yo. Sekubuye kwavela nokuthi nezamantombazana nezabafana ziyadlwengulwa. Yo, kumina nje it's bad shame. I'm so sorry ukuthi you're going through all this but ke na sijabulela ukuthi ke manje ke healing yakhe sizoqala kahle. Nomama usene clear ukuthi understanding ukuthi kwenzakalani ngalolu suku usuzoqhubeka nempilo and bonke laba bantu futhi abanhlukumeza basekho vele. Yebo. Ubhubhudi lo yahlunkumeza. Ukhona ke uyena usaphila. So ngathanda uvula icase ke for yena. Uzovula icase sisize ngalokho. Yebo ngizoyivula. Okay, ayikhinking. No, neyizwela ababukele emakhaya ukuthi kena inzima kakhulu lena ukuthi ungadlengulwa nje usamncane kangaka abantu bangakukholwa kodwa ke siyajabula ukuthi iqiniso lagcina seliphumile. So Black Life TV, please make sure ukuthi you like, share and subscribe. Sinthanda kakhulu mawe kube unemfihlo, please ungakhohlwa usilethele yakho imfihlo, hlale phansi sizama ukuyilungisa. It's the Black Life TV.